Ngithatha leli thuba ukunibingelela, ngikhuluma nokhosishube emadlala. Ngithatha leli thuba ukuthi-ke nginibingelele lapho nibukeleni khona ey'ndaweni zonke. Namhlanje ngizothanda nje ukuthi-ke sikhulume ngendaba yomdliwa. Kunabantu isikhathi esiningi abangalungelwa izinto zabo, abasebenzisa imithi bethi bazama ukulahla iy'lwane, uthole ukuthi kwasona leso silwane asilahleki. Athi umuntu sengihambe sengijikeleze yonke umhlaba, ngihambe ngikhiphe imali. Abantu uma ngifike kulo umelaphi athi angikhiphe imali engaka, ngikhiphe leyo mali, ngithi ngiyafika kulo athi angikhiphe leyo mali ngiyikhiphe, kodwa ekugcineni angisizakali. Ngalokho-ke kusuke unomdliwa. Umdliwa-ke uyinto embi kakhulu ngoba umdliwa uyinto egada impilo yakho. Yonke indawo la uhamba khona okwazi ukuthi wona uthi uma ukhuluma into ukuthi ngizokwenza into ethile, ebese wona uhambe uye ngale kulo muntu okuyena owenzile ukuthi awuzogada impilo yakho, bese uyafika uyasho ukuthi uthanda uzokwenza ukuthi. Bese ngalokho-ke mase ngabe usukhulumile kanjalo, bese yena ecindezela more ukuthi yonke leyo nto othi uzoyenza inhliziyo yakhe ishone phansi, ingabe isaqhubeka nokuyenza, noma usuthi uyaphoqa uthi uyayenza ingaphumeleli yona leyo nto othi uyayenza, uthi uyazama uyahlanganisa. La uhlanganisa khona mhlampe uyasebenza, imali awuyiboni, mhlampe uyadayisa kwamali leyo othi uyayidayisa awuyiboni, ngisho nama-customer akezi, unesicefu unesidina nje, awuthandeki ngisho nakubantu. Usuke-ke uphila nomdliwa. Umdliwa-ke yinto eyenziwayo ukuthi mayiphile empilweni yakho, igade wena wherever la uyakhona, kube yinto nje ezohlale ihamba nawe ngaso sonke isikhathi. Okubona uma ngabe kuwukuthi uthe uzokwenza into kodwa bese ungayikhulumi leyo nto, uyigcine ngaphakathi kuwena leyo nto othi ufuna ukuyenza, ungayikhulumi nomunye umuntu, ungayikhulumi ngisho nanomuntu osendlini. Uthule nje ugabe ngokuthi ngosuku olukuthi ngifuna ukwenza into ethile. Ubone leyo nto leyo osuke ungayikhulumanga isuke izophumelela yona, ngoba phela ubona wona sokwenzeka, kodwa noma kuthiwa kuyenzeka kona kwenzeka kanzima. Ngoba kusuke kuyinto eboshiwe yenzela ukuthi mayigade impilo yakho. Kuvuswa into yomuntu ongasaphili, avuke enziwe umuntu ophilayo ukuthi bakahambe nawe yonke indawo kahle kahle, wena uphila nesipoki esigadile impilo yakho. Noma thi uya kephi, ngisho ukuthi uyoqashwa, kuyafeswa, uyahamba wena uyoqashwa, ufike lo mdliwa ufike ume ngaphambili, wena uvele ube nesinyama njena, ungabonakali kwayibona, ungakubonakali nokuthi bowukhona. Babizwe bonke abantu, kuze kubizwe ngisho nabantu abangenawo ngisho ama-qualification. Mhlawumbe uthole ukuthi wena unema-qualification, izinto amaphepha wakho njena nama-CV wakho mahle, kodwa uthola ukuthi eyakho njena impilo imile nje istakile nje, awusazi ukuthi uzokwenza kanjani. Kusuke-ke kuvuswa umdliwa-ke ukuthi ma uzohlala wena ugade impilo yonke indawo lapho othi uyakhona, kube uwona nje ozohlala nje uphila nawe yona yonke indawo lapho uhamba khona, ukuze phela izinto zakho zingalungi. Ngalokho-ke ngisho ukuthi abantu mabasondele eduze ukuze bakwazi ukusizakala, ngoba uyathola ukuthi kwesinye isikhathi umoya kubantu balaphi bendabuko bafike bangayiboni le nkinga le osuke ubhekene nayo wena. Kube nesinyama esikhona, mhlampe athi umuntu unesilwane, kanti ngalokho akusona isilwane. Lesi silwane lezi ejwayelekile, iy'mpundulu lezi ejwayele ukuthi zizovala impilo zabantu ukuthi izinto zabo mazingalungi zihlakazeke. Wena umuntu uhlale phansi wakujulela ngoba phela ekuzonda engafuni impilo yakho ezoqhubekela phambili, ngoba mhlampe futhi ebona impumelelo yakho namandla onawo ukuthi wena kusasa impilo yakho izoqhakaza, ikhule, ibe yinhle. Engabe umuntu wesilisa uzokhulisa ikhaya libe likhulu ngenxa yakho, abese kuhlalela phansi ekujulela, bona ukuthi makakufake lesi silwane noma le nunu le ezophila empilweni yakho, ukuze yonke into othi uyayenza ingayindawo, ime ithule ithi ngqi. Ngiyawukhipha kumdliwa Nkosi yami, abantu basondele njena bazosizakala ukuze phela izinto zabo zikhanye ziphumelele. Ungaloko wahamba wayokhipha imali ebantwini athi umuntu woza ngigeze, woza ngizokulahla, egcineni uthola ukuthi uyakwazi umuntu ukuyenza lento le, kodwa ngendlela ekwenzakala ngayo akuyona lento le athi yena uzokulahla yona. Ijulile ngale ndlela yokuthi
icashile akakhona ukuyibona ukuthi iyinto emi kanjani, azitshela ukuthi mengabe kuwukuthi ukulahlele isilwane wena uzosizakala, uyabuya lana usuku olulodwa, ngosuku olulandelayo nayi lento futhi isibuyile empilweni yakho. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi uma umuntu wesilisa izenze umuntu wesifazane kuwena, ilala nawe lento le, izenze umuntu wesifazane wena ebusuku uphuphe unentombi, uphuphe umuntu wakho nje nijabulisana naye nijabulile, kanti iwona lo mdliwa lona uyibambile impilo yakho uyimise ngqi ayiyi phambili. Mhlawumbe nawe umuntu wesifazane uphila nale mpilo lena onendodo nayo, uthola ukuthi ngisho umyeni wakho onaye akasajabulile mengabe sondela kuwena, noma mengabe kufinyelele ekuthenini nibe nenkonzo yekamero naye akasajabulile ngendlela yokuthi uthi befika kuwena afike njena naleyo nto kuwena engazi ukuthi wena manje kunenye indoda mhlambe onayo eceleni, mhlambe ikhwapha olifihlile obhizi nalo ngapha, yena uthi ngendlela ezwa ngayo azwe engazi ukuthi wena kukhona omunye onaye. Kwesinye isikhathi egcine kwayiyena engafuni nokusondela kuwena, egcine bayihambela kude, kanti manjena wena uphila nomdliwa, ugcine manjena wena umgodongane kwanje, ngoba phela nayi into emisile impilo yakho, okuyiyona ephethe impilo yakho, elawula impilo yakho. Awusakhoni ngisho-ke manjena ukuthi wenzeni, ngoba phela nayi into ephila nawe, impilo yakho imile, awuthandeki nakubantu ohleka nabo, uphendukele ngisho na umngani wakho obuhleka naye, ukhuluma naye yonke into, azagcine nomngani wakho naye ehlehla kuwena, naye engasazi isizathu ukuthi yini, ngoba mhlawumbe kwesinye isikhathi uyazibuza naye noma seyedwa ukuthi ngoba phela umngani wami nje besijwayele ukukhuluma yonke into, kodwa mayiqhamuka njena kuba naleso sicefe, naye egcine engazi ukuthi yini, kanti nawe futhi awazi. Abantu mabasondele ukuze basizakale, kusuke izinto abangadalwanga nazo, ngoba leyo nto akuyona into odalwe nayo leyo, iyakwazi ukuthi iphume kuwena ngoba into yokwenziwa leyo, into eyenzelwe ukuthi ayimise yonke into oyenzayo ngenxa yenhliziyo zabantu abanomona abangafisi abanye abantu bababone bephumelela, bese bebenzela izinto ezingekho ezingalungile ukuze phela impilo yabo ihlale ishabalala nje, wena uphenduka umphuphe. Wawuzaliwe nawe ufumbethu, uzalwe unesipho sakho ukuthi ngelinye ilanga uzoba into ewukuthi, uthola ukuthi nalawo amaphupho ayashabalala, akuphumeleli lutho ngenxa yesimo sento ephila kuwena. Ngalokho-ke ngiyathembisa ukuthi nje abantu ngingabasiza kakhulu kuleso simo esinjalo, ngoba abantu bakithi bathole kanzima emhlabeni ngenxa yezinto abangayicelelanga zona, ngenxa yezinto abangayifunanga, ngenxa yamehlo amambi ahlele ebhekile umuntu ukuthi nangi akamakhelwane wangena ephethe uplastic, nangu uzenza into engcono, nangu engasuthi ufuna ukuphumelela, bese kumiswa yonke into yakho. Uthola ukuthi ngisho nomuntu mhlawumbe uyakha ekhaya, indlu iyoma kuphela iminyaka, awazi ukuthi ubambene nani, isizathu awusazi, uyazama uyaphumelela, uthi ushona ngala akwenzeki, ukuthi ushona ngala akwenzeki, uphenduka inhlekisa ebantwini. Umakhosi ukhwashube emadlala uyasiza kakhulu-ke ngalapho. Ngicela nje ukuthi nje abantu mabasizakale, bangaphili nezinto abangayicelelanga zona. Ngiyabonga kakhulu ukuthola leli thuba. Umakhosi ukhwashube emadlala, inamba yami iyona le ngezansi, ngiyatholakala ku-WhatsApp, ngiyatholakala ku-Facebook, iyafoneleka futhi yona le namba lena. Ngiyabonga.